Amaphupho abika inhlupheko noma amaphupho akhombisa ukuthi izinto ayizokuhambela kahle kusuka manje kuya phambili. Igama lami ngu-Asanda Kamane. This is my point of view to declare something. I'm not a traditional healer. I'm here to share my point of view. So iphupho lokuqala enginalo likhombisa ukuthi izinto ayizokuhambela kahle. Uma ngabe usesimeni sokuthi ephuphweni lakho unokuyiphupha, uthotha uhamba ngey'nyawo, iy'cathula uy'gqokile nje, uma uthotha uyayiphupha ephuphweni lakho, uzibona uhamba ngey'nyawo awufake iy'cathulo noma ufake amadeku. Lelo phupho lelo lisho ukuthi izinto kusukela manje ayizokuhambela kahle, uzobhekana nobunzima empilweni yakho. And leli phupho alifani naleli uthotha uzophupha ugqoke iy'cathulo ezintsha noma ugqoke iy'cathulo ey'ndala. La ukhona uthotha uzophupha ugqoke iy'cathulo ey'ndala, lisho same thing, kusho ukuthi uzobhekana nenhlupheko and empilweni yakho izinto ayizoba lula. But if ever uzophupha leli uthotha ugqoke iy'cathulo ezintsha, lisho ukuthi izinto yizokuhambela kahle, but asikho kuleli okwanamhlanje. And then bese uthi iphupho elilandelayo, uma ngabe uthotha uzophupha uzibona uhamba odakeni, leli akusilona iphupho elihle, lisho ukuthi uzobhekana nobunzima futhi kuzoba khona inhlupheko empilweni yakho. Sazi-ke nje sabantu ukuthi ukuhamba endleleni normally kulula, akufani nokuhamba endleleni ewudaka. If uhamba odakeni izinto ayizoba lula, uzobhekana nobunzima. Uma ufaka unyawo nje odakeni kunzima ulikhipha, nawe kusho ukuthi izinto ey'mile noma izinto ofisa ukuzenza ayizufezeka empilweni yakho, kusazoba khona inhlupheko. And then iphupho elilandelayo, uma ngabe uphupha uzithola ukuthi uya-travel-a kodwa awazi, uthotha nje uya-travel-a, mhlawumbe ugibele emotweni khona la uyakhona. Ephupheni uthotha ngenkathi usaphupha ugcine ungabonanga ukuthi ubu-travel uyaphi noma i-destination ugcine ungafikanga kuyona. Lelo akusilona iphupho elihle, lisho ukuthi usazobhekana nenhlupheko nobunzima futhi empilweni yakho alukho olutheni oluhle olwenzekalayo, ziningi izinto ezikudonsela emuva. And then iphupho elilandelayo, uma ngabe uthotha uzophupha uboshwe ingozankosi noma uphupha izandla zakho y'boshiwe, leli phupho lisho ukuthi yonke into ozoyithinta ngesandla sakho angeke ize isebenze. Konke ozokwenza izandla zakho akuzusebenza uma ngabe uzoziphupha uzibona ufaswe ngozankosi noma ufaswe ngentambo. Leli phupho akusilona iphupho elihle, kusho ukuthi ngisho wathiwa wena ungawumuntu obhala i-CV uthi ufuna umsebenzi, angeke uze uthole umsebenzi, angeke uze uqashwe. Ngisho wathiwa khona umuntu ozokuthembisa into enhle, akuzukwenzeka. Konke nje ozokubamba isandla sakho akuzolunga. Ngisho wathiwa umuntu uyazama, ubhaka amagwinya, ufuna ukudayisa nje ukuhlala ubona abantu bedayisa, wena konke ozokwenza izandla zakho akuzolunga uma ngabe uzoziphupha uyibona ufaswe ngozankosi. Bese kuthi iphupho elilandelayo, uma ngabe uziphupha uthotha uphoseka emgodini omkhulu omnyama noma usemgodini omkhulu uyazama ukuphuma kuwona akuphumeki, leli akusilona iphupho elihle, lisho ukuthi empilweni yakho uzo-experience-a lento abantu abajwayele ukuthi promise and fail. La uzothola khona umuntu uzofika ekuthembisa into and then isigcino sakhona ephethe ngokuthi engayifezi. Uma ngabe uziphupha usemgodini omkhulu omnyama, kusho ukuthi you will experience promise and fail. Uma ngabe usebudlalwaneni umuntu wakho wesilisa mhlawumbe othandana naye ngafika ekuthembisa ukuthi ngenyanga ezayo mhlawumbe ngizokulobola noma ngizohamba ovela kini, egcine engakwenzanga noma ngaqhamuka umuntu nje empilweni athi ukuthembisa umsebenzi noma akuthembisa ukuthi uzokupha imali aphethe ngokungakwenzi lokho. Bese kuthi elinye iphupho, uma ngabe uthotha ephupheni lakho uzophupha amasosha noma amaphoyisa. Amasosha ephupheni namaphoyisa noma amasosha nje namaphoyisa emaphusheni noma in a spiritual word, they are the highest rank of demons. Mangabe uzoziphupha nje ubona amasosha noma amaphoyisa, they are not for good purposes. Mangabe siza ey'ntweni ezi-spiritual noma mangabe siza emaphuphweni, yes, in real life they are there to protect the country or to protect the citizens,
But if ever uzowaphupha amaphoyisa noma amasosha ephupheni lakho, kusho ukuthi uzobhekana nenhlupheko and your life is in danger. And if ever awukholwa lamaphupho engiwasho, noma if ever you don't believe, just examine your life. Zi-check-e nawe ukuthi isimo sakho sinjani, uma ukuthi kukhona elinye lamaphupho osawaliphupha kulawa esengiwabalile. And then elinye iphupho, uma ngabe uthothi uyaphupha uboshiwe noma uyiphupho usejele, it means that you are caged, noma it means that izinto zakho yiboshiwe, zivaliwe. If ever inhlanhla yakho onayo, inhlanhla yakho ayisebenzi, izinto ayizukuhambela kahle. Maningi guys amaphupho engingawabala ngaze kushona ilanga, amaphupho akhombisa ukuthi kuzoba nenhlupheko empilweni yakho. But kunento engiyithandayo about izinto ezi-spiritual, kungenzakala noma yini, ungayithola ukusiphi isimo, it doesn't mean that izinto ayizolunga noma ayizolungiseka. Yonke into e-spiritual iyalunga, cause isikhathi esiningi kusuke kungeyona i-cause yakho. Isikhathi esiningi ngenzeka ukuthi indlela ozalwe ngayo, noma izitho obhekene nazo empilweni, noma wena ungazi lutho ngempilo yakho. And mase wazi, kubalulekile ukuthi nawe usukume ufune usizo, try to do a follow up, wena owaziyo-ke ukuthi yini ekuvikelayo. Nelinye iphupho futhi ngisakhumbula, kunelinye iphupho engake ngalichaza elisho ukuthi mangabe uphupha uqimbile usho ukuthini. Leli phupho elithi mangabe uphupha uqimbile lisho ukuthini, nala liyangena kulamaphupho enhlupheko. Mangabe nje uyiphupha uqimbile, leli phupho liphinde lichaze ukuthi you have no protection, noma ayikho into ekuvikelayo empilweni yakho. So kubalulekile ukuthi uyisukumele impilo yakho nje, because ungaziphupha mhlawumbe uthi uqimbile phakathi kwabantu, noma uzibona wena umzimba wakho uqimbile noma uqimbe ngenhla. Lelo phupho lisho ukuthi wena you have no protection. Mangabe uvikelwa idlozi, idlozi lakho alikuvikeli. Uma uvikelwa ingelosi noma umthandazo, but ayikho into ekuvikelayo empilweni yakho. So kungenzeka noma yini, ungalimala, ungayithola usengozini, ungayithola nje mhlawumbe uthi uyahamba usukelwe umuntu akugwaze, noma ubanje ikunzi, noma uthi uyawela emgaqweni ushayiswa imoto, noma uthi abantu abagadlayo noma abathakathayo uma bejikijela imithi emimbi kini noma kuwena iyasebenza nje. Ungayithola uwumuntu onamabhadi, izinto engakuhambeli kahle. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thank you for watching my video. Until the next time, take it easy.